Angibingelele bafethu eNingizimu Afrika bafethu. Ngicela mawuqala ungene kuleli page bafethu, usubscribe bafethu, ulike, ucomment bafethu. Okubalekile kunakho konke bafethu, ucela bafethu nje banibone ukuthi bafethu sayingane, sinamaphutha, sicela bafethu nicomment bafethu. Okubalekile ukuthi nisikhombise bafethu, nisikhombise indlela, nisitshele makhona la umuntu la mbona khona ukuthi hayi la besingenza kangcono bafethu, nishiye ngama comment nisitshele ukuthi hayi la ukube nenza kanje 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 kanje. Okubalekile bafethu, siyabona abaningi bayabhala bafethu, abanye bayakhala mfethu bathi siyabaziba bafethu, nibaningi kakhulu. Ngizocela nisibekezelele kancane kancane, sizonisiza bafethu. Nabanye ngiyabona bangibhalela ke kumina, babhalela mina personal kwi-account yami bafethu. Nalapho futhi ngiyabaphendula futhi ngiyabatshela, ngiyabalindisa ngoba baningi abantu bafethu kumele sibasize. So sigcina sifikile nakuwena. Sogcina sifikile, socela nisibekezelele bafethu. Bafethu njengoba nazi umfethu engisebenza naye kwamanje umzwa akekho, khona inkinga bafethu asayilungisa encane but uzobuya bafethu. Okwamanje khona umfethu engisasebenza naye, uNkululeko uyena engisabambisene naye kwamanje, uyena ongilekelelayo bafethu. Bafethu namhlanje ke bafethu ngiphathele nangu umfethu. Usengichazelile ke mina udaba lakho lihamba kanjani. Okubalekile njengamanje uzongichazela nini udaba ukuthi lakhe ukuthi uthini, ubhalela amankentshana ufuna amsize ngani. Kade ke mfethu abhala mfethu iqhawe, selisihluphe kakhulu mfethu, selingihluphe kakhulu likhala, kade lelingibhalele mfethu. But njengamanje mfethu ngizocela ukuthi nje nomfethu uzongichazela udaba lakho ukuthi lihamba kanjani. Yeah mfethu ukuhamba kanjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngiyaphila. Igama mfethu ba? Igama uBongani wangubani phela? Bongani ungubani? Awusomasha. Kanjalo phela. Unonesizwe awu. Ngabe yami. Ngiyabonga bhuti mntwana. Siphethwe yini nina thina singaphansi kwakho ngabe. Nazo. Khala ngani Nkosi yami, ngabona ngisumele phezulu mangizwe ukuthi hayi mbufu. Kade ngibhala mfethu, kade. Sumele phezulu mawukhala ukuthi hayi madoda ngazicasuke kukhipha abantu isizini sakho kwala phela sewukaningi mfethu ngigcwele mfethu mfethu ngilithwile udaba lakho ngilalalela kakhulu ngoba mfethu sungichazelile mina. Bengicela bethi uchazele ababukeli ukuthi udaba lakho lihamba kanjani, ufuna bekusize, ufuna ngikusize ngani. Okay, udaba phela likanje mfethu ngiqolwe inyanga kabuhlungu kanjani. Yeah. Inyanga ngifika kuyona, ngifika ngizofuna umuthi. Yabo. Ngifuna ukunyuswa emsebenzini. Okay. Yes. Yabo mfethu. Uma ngifika kwinyanga ifike inginike umuthi, isho imali, okay. Ithi ngizosebenzisa isikhathi esingaka. Hayi ngenza nje ngendlela futhi. Yeah. Hayi ithi after lokho ngime futhi noma u3 days mase ngibuyela kuyena. After lokho ngibuyela kuyena, ngiphinde futhi ngimthole. Anginike omunye. Manje ngidide lo muntu wanginika imithi ehlukahlukene. Kodwa manje le mithi ngiyayika emsebenzini idolo lo. Akwenzi ngiyanyanya nje stress. Uyayizwa lot. Isiji ngiphendule. Amahaja angisaqondi ukuthi lo muntu unginika isichizi noma unginika ukuthi ngithande because ngifuna ukuthandeka abaphathi bangizwe yabo. Yeah. Bangifile ngaphakathi abaphathi. So manje lo muntu anginika ngiyaxabana nabasebenzi, ngixabana nemanager, ngixabana nawo wonke umuntu lento manje. So manje angazi. Kona sengizamile indawo eziningi ngiyabona hayi. Ngithi awuthi ngiqonqosele ekhaya. Akade ngabhala ekhaya. Ngiyabonga nje makithi i-call mfethu ifika nje. Uma ngithi nini ngiyasho ukuthi egcineni ngaqeqele mfethu baningi abantu. Baningi mfethu ngalendlela. Even nami mfethu i-account yami personal, ama-account ami like lawo social media bangibhalela personal ayike lawo umsebenzini. So abanye ngiyabaphendula mfethu, abanye mhlawumbe ngicela ngingamphendula umuntu but noma ngabe kuthi ngibhalele namhlanje ngangiphendula but ngizama ukuthi ngibe nesikhathi ukuthi ngihlale phansi ngibaphendule mfethu. Kodwa manje baningi abantu kancane kancane mfethu kuningi sikuzama, sazama nokuthi sikhulise umsebenzi abanye si-add abanye abantu yabo. So kodwa mfethu akasibele kulolu daba lakho mfethu. So mfethu uyangichazela iyaqola lo muntu kakhulu bafethu kakhulu. Weqathile imali yami bafethu. Imali mhlawumbe monga estimate mfethu u6 nje usuhambe ukuyena nje u6. Mfethu mana ngifuna ukuthola la nkabi yami ukuthi uthini uma ufika uthini wenza njani ukunikana, uyakuthembisa mhlawumbe athi sekuyalunga uma ungasebenzisa lo kwenzakala uthini. Uyabona into ekanjalo kwesesikhathi mangifika angimtholi.
uma ngikhuluma indaba yesigoga asi esigogweni uthi isigoga asikho la. Hawu ndoda, usebenza kanjani isigoga singekho? So after lokho kuялento aphinde futhi angilento angibathisa jasa ayi na umuthi lo uzokusiza akona sekuyakhanya. Uma ngifike emsebenzini inkinga vele zibe ningi inkinga mfethu. Hey mfethu angisazi bafethu angisazi. Angisazi bafethu uthi nina ninganceda ngani kule isimo mase sikanje mfethu. Mfethu manje phela inkinga la sebenza ngobufakazi yabo manje ngiyakuluzwa umudaba lapho mfethu labantu laba ngithi manje busebenzisa ucash wena. Yes. Kunzima ke mfethu masifike iphika Ngeke ayiphike mfethu ngeke uyangazi mina mfethu. Uyakwazi. Uyangazi. Uthini imali uke wazama mhlawumbe ukubuyela kuyena mhlawumbe uphinde ukhulume nawe uthi phela lezi zinto onginika zona ayisebenzi. Azingisebenzele kunalokho ziyangiqhasa emsebenzini uke waya kuyena wakhuluma naye. Yazi uvele athi linda imithi yakhe uyalinda imithi. Ulinda isikhathi esingani because manje sekudala ngoku umuthi wakhe. Kodwa usilinda isikhathi sihamba. Isikhathi sihambela unyaka uyaphela mfethu. And futhi nasemalini ngiyaphela nje nya. Phela kakhe mina sengisebenzela yena lo. Mana le mali le umuntu uthi mhlawumbe idonsela ko 6000 mfethu ikanjani ngifuna ukuthola ukuthi mhlawumbe kanjani ubekucharge kanjani mhlawumbe umuthi nomuthi ubekucharge mhlawumbe imalini yabo ukuze ifike kule sambi singaka kwenzakala kanjani kakhe ubetha angikhiphe u5 oqala nje ngakhipha u5 500 5000 u500 so u500 uma ngokhipha ukhuluma ukuthi uzongeza after lokho uzonginika imithi yokuthi ngiclean mina ngaphansi ngingcolile ukuzuthi ngingcolile manje ngadadelo lo ngcola lapha wena uyabhica mo futhi lo ngcola futhi shothi uthi ungcole endlelani kabi yami angiluzwa mina somasho uthi hayi nesinyama uyambuya uyazazi inyaka ngesinyama nginamabhadi ntontonton kodwa manje amabhadi awasuki sonke lesikhathi bese imali siziyaphela bafethu haya ake nincedeni bafethu ngeke bafethu hayi hawu yazi bese lo daba lakho mfethu uyakheka cha uma yazi alima ngiyacabanga okay mfethu uke wazama mhlawumbe ukugeza njobethi nesinyama nje waletha ukugeza wangeza so my wase nginika omunye umuthi onukani mfethu ufuna ufaka emzimbeni uyancinza lo muthi futhi mfethu so after lokho uma ngokha lo muthi abantu banginyanya abanye bakhulu basingini ukuyiqaqa yabona nje ndoda angisazi bafethu ngisho emsebenzi sengijelwa abasebenzi nezinduna abaphathi nabo sebengisa ama warning ngapha nangapha bathi wenza yini ngapha kwesikhathi uma ngishaya iwarning bathi ngifike late because ngageja kancane isikhathi sengasayini iwarning ngalokho kodwa ngibe ngimdala enkampani ndoda oh wena bafu into ebikwenza mina ngifuna ukuthola izathu sokuthi sikwenze ukuthi uhambe uye kuyena uthenga mina ubufuna ukunyuka esikhundleni yes yini le ekwenza ukuthi ufuna ukunyuka esikhundleni mhlambe kudala ukuthi njengoba usho umdala enkampanini mhlambe kufika khona abantu abafike ngamva wakho sebenyukile ekhundleni nonyuka ikanjalo impela khona umuntu nje ofikile umjida osanda kufika qoqoqo umuntu sekuyena oseprezwa manje hawu ndoda uyabo uyena nje sengimenyezwe igama lakho uthi nje ume retire ulento uJacob ilento yethu umphathi uzofaka lo manje usanda kufika akaqeda u20 thina sesiqeda umina u7 years ngilapha emsebenzini yes umsebenzi ngiwazi wonke lo usanda kufika lo mfethu so mayiyona lonto manje ngase ke engicebisa omunye uBram engisebenza naye uyasho ndoda kumele ekhaya la lo muntu mhlele umuthi because na useke wamsearch wathi lo hayi owasemakhaya lo mjida lo wamhlaba uyalingana lapho umuthi strong because uthandwa ngapha nangapha mfethu uthandwa ngapha nangapha uphathe kahle hayi uyabona lasuneminyaka emsebenzini iminyaka mfethu so ma ngikhathazekile bafethu ngikhathazekile ngeke ake ngincede bafethu la nganceda khona ngeke bafethu manje wena ufuna ngikusize ngifuna simthole lo muntu lenyanga yakho senze njani ufuna imali back ufunani ngeke bafethu hayi imali yami sengayidinga bafethu kulesi bafethu kaphe
ngizama omunye because lo usehlulekile bese ukubuka kwami mfethu into zami ziba worse ngiyaqala mfethu. Ima ngifuna ukuthola mayihlolela uthini kahle kahle uthi inkinga ikephi ngoba vele ngithona wakuhlolela ngo500 uthini inkinga uthi kephi kahle kahle. Hey lo muntu mfethu ukhuluma enteni ukhuluma yabantu abadala ukuthi bayaxabana khona babethakathana mina angazi ukuthi mfethu labantu ogogo lokhu ade basho lapha ngikwazi kade ngikuzobe isiqiniseko kanjani lo muntu ukuqinisele ngale. Wena umthole nguba lo muntu ngabona khona lamaphepha lawa lento athiwa la emgaqweni sobisa phezulu khona lamaphepha athiwa la emgaqweni so uyabo abhaliwe lento uthi umuntu uyasiza uthi uyanyusa emsebenzini imali eningi kuba nemali yabo yonke into nje iphepha ngathatha inami ngamfonela semthami uma ngifonela semthami uyasho ukuthi okay angize endaweni ethize ngosuku oluthize because kwakulesihlanu ngangimfonela wathi angize ngolesibili uma ngiza ngolesibili wathi angize ebusuku futhi la ngiledwa khona ndoda and futhi after lokho angilalanga ngileke nangilalanga ngiphupha kabi inyoka ngiphupha nje ngase ngiyadideka sikwenzakalani so lapha into wangife nje wangithela ngomuthi oncinzayo manje ngangazi kwenzakalani. So uma ngibuyela kena lo iprocess iqhubeka uthi ayibekezele imithi yami idinga ukuthi ubekezele ithatha nje isikhathi ngithi isikhathi esingana because manje nami unyaka uyahamba uyaphela unyaka lapha emsebenzini lo bhuti uyanyuswa lo mina ngimile nje straight eyami impela imile emsebenzini you understand bafethu ngiyakuzwa ngeke bafethu anginenkinga bafethu ezima kabafethu. Hey bafowethu nyaluza udaba lasemahashe ngalaba bafowethu udaba lakhe mfethu libucayi kakhulu bafethu bafethu yekani ukudlala abantu yekani bafethu ukudlala abantu ukudlala abafethu izinyanga bafethu yekani bafethu ukudlala izinyanga nezangoma angisho ukuthi bakhona mfethu abasebenza ngempela bakhona kodwa abadlala ngabantu yabo but kubhlungu njengamanje mfethu nje besho mfethu ukuthi umfuna o500 amfune lo amfune le yamali athi kuzolunga kube kungalungi. Ngane after lokho eziyalambi ngane manje. Mama uhleze ekhaya mama. Uthi imali ishonaphi? Nami phela manje angimtsheli ngihamba yile because umama usendisewe kumama indaba yenyaka ayisebenzi so nje ngilimele yakho mangilo ngimfikele ngiyalimali egcineni uyabuza imali kwenzakalani imali wena vele edladleni ukhula mfethu up until nje manje usumdala ngikhule kanjani kwenza izinto zesizulu vele noma bekholwa bengazenzi umuntu onjani ubuwagcina amasiko ekhaya besikhule siwagcina amasiko njengamanje wena mfethu mina ngifuna ukuthola ukuthi wena ikhona mhlambe izinye izinto mhlambe wena uzenzile eqondene nawe ukulungisa ekhaya mhlambe ususebenza nje ubusebenza konke lokwaqala ukusebenza khona mhlambe izinto ozenzile ngithi kuyake uhlala mhlambe wenze uqalaze emsamo izinto efana nalezo so ikhona into engezile ngamqalazo ugogo so after lokho kwaba khona lokho nalokho imali iphika yabo so angi-understand usikwenzakalani yabo so manje ngase ngithola umama ngase ngiyamshada kanti vele ngithola umuntu olento ongazwani nama ongakholelwa emadlozini yabo lonto so nakhona yabo manje sengiyabamba ngiyayeka manje empilweni angisazi impilo esengiyiphila kahle impilo yamanga uyayizwa lo impilo yamanga lengiyiphila kodwa mfethu emva kokuthi uthatha mhlawumbe amabhodi esingisasenjani mhlawumbe mhlawumbe in terms of imani in terms of nje hayi bro angifuni uqabanga ngispanner shop bese yonke into iradi imali ekhaya ingena yabo umama nje every month nje bethola imali yakhe izingane zami ziright sekhaya ngiyakhipha so manje kushintshile konke lokho manje bese ikhabe yapi akuzwa kushintshile konke lokho bese angisakwazi lento imali ekhaya imoto angisakwazi ukuyikhokhela because imoto ngisayikhokhela ibikhokhelwe yimini imoto beyikhokhela futhi kahle yonke into ibi right kodwa after konke nje mfethu sengisukumela indaba ukuthi kumele nginyuke emsebenzini sengibhekana nalenyanga hawo into zami zaqala lapho zajika ke manje
Angisa-understand kwenzakalani mfethu. Futhi izinto lezi ezithathe kule Yeah, ngeke mfethu. ziyabhedela. Hayi kakhulu. So manje into engiyicela bafethu cela ngisize nje angibusele imali yami mfethu. So uyamazi lapha? Angibusele imali yami mfethu. Ya ngiyamazi mfethu. Ngiyamazi. Uhlala esikhawini. Esikhaweni. Yebo. Noma ke sike kumfonele mfethu ke sithola ukuthi somthola yena esikhawini. Uyayibona leyo nto? Hey. Ukuthi ngifuna ngilalela udaba lakho. Yeah. Mangilalele mfethu ngiyacabanga yabo mina ngithi ngulomuntu onjalo ngiyashesha wena ngabe ngikhuluma nami nasengicabange nginjalo sidalo sami. Yeah. So njengoba ngiyacabanga lokho sengikhamba ne solution ukuthi lo muntu ngenzeka ukuthi njengoba emaphepha ehamba abantu abamaphepha bahlanda wona. Bahlanda wona ukuthi ufake ekhaya. Awukuthi sesikhawini, uthi sesikhawini kanti akasekho esikhawini ula kamasho. Uthi ukamasho kanti ayekho kamasho mhlambe useThekwini uyayibona leyo nto. So mina okubalekile njengamanje ukuthi ngithole ukuthi ukiphi. Yeah. Kuze sizokwazi ukuthi sifike la khona qathatha ngoba sothi siyasoka sesikhawini manje sofika nini esikhawini. Yabo apply kodwa lapha esikhawini. So ngcono ngibe neshow mangisuka manje ngesikhawini ngithola abafethu engisebenza nabo sesikhawini ngazisambela into ekhona. Sure. Ngiyala ukuthi manje suke sesikhawini kanti akuthiwa lo muntu lo muntu wahamba uyayibona leyo. Yeah. Angizame ngenamba yakhe inkabi yami. Okay bafo. Uthi simcheck la uthi ngoba abafethu ayingikhathazekile bafethu. Ngikhathazekile bafethu. Angisaphili mina mfethu angisaphili. Kuzolunga. Sengiphila kwami sengiphila ngamanga. Kwami nje mfethu sengiphila ngamanga. Ayona le. Yeah, yona leyo bafethu. Okay. Hey bafethu engabe ningisizile bafethu ngeke bafethu. Azokusiza futhi siyabasiza abantu yabo. Ngiyanithemba kodwa bafethu. Siyabasiza abantu mfethu athi ke ngimuzi nami ngizobe ngathi ngifuna usizo mfethu. Okay bafethu. Ubani isibongo sakhe? Ugatsheni. Gatsheni. Yebo ngikhuluma noba Nkosi yami. Ukhuluma noNgiba Gatsheni. Ngiba ubu. Ngiba wakhona la eThekwini. Yebo ngizothuka ngani. Yabo ngithola iphepha la lapha eDongeni sengithi angikuthinte babe. Iphepha leli lama advertisement amba. Yebo baba kunjalo. Ngiyayisiza ngani ndoda. Ngifuna ukunyuka baba la emsebenzini, ngifuna ukunyuka esikhundleni babe. Ngiyabona ukuthi uyabhala futhi uyamuntu uyamsiza. Yebo angibasiza impela abantu kulo mkhakha bafu ngakusiza impela. Ithini iprocess eGatsheni? Bakhuluma nathi. Ungiba. Ngiba. Yebo. Okay ngawuzwa ke. Ngakuthola kanjani baba ngeza kephi mhlawumbe noma kwenzakalani mhlawumbe ngilungise emalini baba phela angazi ngiyaxolisa ukubuza kanjalo Nkosi yami kodwa ngifuna ukwazi mhlawumbe ukuthi kubiza kanjani ulungisa kanjani. Mina ngiba indlela engisebenza ngayo la mfowethu angicharge over the phone. Mengiqale ngikubone. Ngikuhlole. Ngikuhlole umuntu awukwazi nje inkinga kumele mufika la kumina mina ngikuzwe ngikubone ngizongitshela inkinga yakho ukuze noma Shine network Gatsheni ngasathula yathi uyabona uyabaleka ke manje. Hayi ngeke. Hey letsizwa le. Gatsheni. Hayibo. Ayethu ayizwa yini. Ngomphinde futhi. Hawu. Into Gatsheni. Baba isoni ngicabanga network. Gatsheni. Yebo ngiyo. Yebo Nkosi yami. Ngisingakusizwa ngani Nkosi? Hawu.
Nkosami njengoba ngichazile kade ukhuluma nami manje ungitshela ukuthi ungangisiza ngani. Uthe ngifanele ngisondele kuwena. Ungangipha mhlawumbe i-address yakho ngisondele baba. Yebo, ayikho inkinga ngokusendela manje la i-address. Uyawusebenzisa uWhatsApp dot. Yebo, ngicela ungisendela kule number le baba. WhatsApp. Okay, ayikho inkinga. Ngasondela nje manje. Ukuthi manje ngisabhizi khona umuntu engisabhizi naye mhlawumbe 30 minutes time ngibe sengiqedile ngayo lo muntu. Ngisondele after. Ya. Kulungile Nkosi yami. Yebo, ngiyabonga. Ngicela ungithumelela manje. Ayikho inkinga bo. Okay. Uthe Ngithumelela i-address ngize manje. okay Hayi futhi sihamba sekuyena mfethu. hayi kumele sihambe mfethu ngoba Sihamba sekuyena. ngilimele mfethu ngilimele. Sekulungile. Bafowethu lelo daba lo njengoba ninizwa niyamuza bafethu ugatsheni uthi angisondele. Njengamanje ngizolinda i-location azoyisenda noma leyo address azoyisenda then mase sihamba naye umfowethu somangasho siye khona kuyena. Ngiyacabanga ukuthi hayi kulona daba olunzima mfethu ukuthi hayi angazi ke labantu abasebenza kanjani usho ukuthi imali izoyithatha esigodlweni mawuthi ikhona angazi. Nami ngididekile nami mfethu. Ngididekile nami. Bafethu yekani mfethu ukudlala abantu yekani bafethu ukudlala izinyanga lezi ezimphuphe. Lento amaphepha edongeni bafethu yekeni. Udoti nje liyanto ngeke ngiboni khona umuntu okasizakale ebone ngephepha edongweni. Inyanga yangempela noma sengomasa ngempela ngiboni ukuthi ahambe si-advertise ngamaphepha edongweni. Yabo kufanele kube abantu abashoyo ukuthi ayihamba kabani uyasiza ubani nawangilekelela enkingeni ethile uyabo. Okunye ke bafe engakusho nje uthi abantu esihluphekile sabantu. Manje yabo manje siyakholeka sibe sikholeka ukuthi okay iqiniso lesilibona ledongo. So uyabo kubhalwe yonke into edongo so manje yona nalento ohlupheke ngayo uyayibona la ibhaliwe. Manje kunzima mfethu. Bafethu njengamanje ngizolinda yena ugatshena send location bafethu mase sihamba sakuyena bafethu. Ngiyabonga. Mbovu. Yabo. Ngiyabona kule ndoda ikiss khawini into ebengikutshela yona. Ingawupho ngoba ikona lo line ngoda mfethu. No phela very simple ngilokusho sikona uthe zokulinda eminyango. Ingathi yona madoda leya. Ayiyo kanye yona le Mbovu busisa phela mfethu ngazi. Iyo kanye ba iyo impela. Athi uyayibona iqwa kanjani? Uzokulinda eminyango. Hayi kusigebengu lokho. Ngiyacela njengamanje Mbovu ngiyazi amaphepha phezulu. Ndoda. Ulinde nabafethu uzokwehla nabafethu emotweni izulu. Indaba ngehiwe manje. Okay. Okay. Udaba lekile kuthina mfowethu. Okay, angizwa kahle bafethu. Uleke Mbovu nje ucela usizo ngicela ulawuleke. Bafethu njengamanje le ndoda besesixhumene yathi hayi izokulinda eminyango. Futhi iyona ke le yade ngiyibona njengamanje ngiyakuyona. Ngizokwenza ke ngazi ukuthi nami ngizofuna usizo. Abafethu senzongena saningena Zulu. Ngizongena saningena mfethu inkululeko. Alright bafethu. Mfethu so ngisaphuthuma khona. Ngiyidinga uthi le ndoda le. Hayi. Wona le ndoda mfowethu kumele igcine itholakala ngani. Uyayibona leyo nto eyinto. Itholakala impela. Qinisile mfethu ngoba kuzizoyeka ukwenza lento eyenzayo kwabantu. Ngoba lento yakhe izoqhubeka ungathola ukuthi nje baningi abantu asebaskemile lo muntu. Baningi hayi ukuthi mina kuphela mfethu. Esicelayo ke kuwena ukuthi uhloniphe umsebenzi wethu ukwehlisa umoya. Ungafike lapha ke manje yabo. Imali kodwa ngiya-understandeka mfethu ukuthi imali. Asiphuma sasithuthuma sonke. Okay. Ndoda le asingene mfowethu sibo. Mele mfethu mele ngizwe imali yami. Ingane ilambile ingane. Ngezokhanyisa nje le. Into eyodwa. Hayi letsizwe wena bafeyo la tsizwe. Yewa. Imali yami imali yami. Hayi bafa ya. Kwenze njani? Ufuna imali yami. Kwenze njani? Imali yami. Mana Mbovu. Kwenze njani? Unginika imithi. Mana okay. Bafa. Gatsheni. Uyamayazi le ndoda. Ngiyamazi le ndoda la afika kumina ifuna usizo njenganawe. Bafa ucela imali yami bafa. Wena ndoda, wena Mbovu ndoda ngakutshela ukuthi umuthi uyalinda.
Umutho olindwa kanjani lo? Uyasiza nje umutho wakho. Izosebenza lento. Linda Mbovu. Linda Mbovu. Isikhathi sokudlala sinaso. Lelo tusimoshela isikhathi kunalokho uyidle manje ephaketheni. Sifuna leyo mali manje. Singizela namakhamera manje Mbovu. Bafo ngifuna mina ngizela imali yami. Kunini ngifuna nemali yami. Kunini ngifuna nemali yami. Mbovu Mbovu Nambovu kinga yakho Nambovu kinga yakho Nambovu awulaleli imali yami pha. Athi ngaphathi ngithola imali yami. Akwazi ukulalela Mbovu. Okoqamba manga. Le ndoda le ngitshela ukuthi le ndoda le uma uzosebenzisa umuthi wami kumele ufike la endlini ngikuphahlele le ndoda wahlangana nayo esikhawini uhlangana nendoda esikhawini ngeke ngizilele njengoba usuka esikhawini usula manje le ndoda le inkinga yayo le ndoda awukwazi ukuthi ungasheba umuthi wami ushebe nonkosikazi wakhe lo uhuliwe le ndoda bayathandaza endlini cha umuthi wami uzosebenza kanjani hawu kanjani ukuthandaza nomuthi ngamtshela le ndoda le ukuthi le ndoda le bafo hayi bafo bafo hayi ufuna endoda endoda ngoshawe idlozi endoda bafo ushaya imali yami imali yami uqamba manga musuqamba manga bafo nani ngiyekele bafo ngiyekele nabigidile nalo le ndoda le usimoshela imali manje sidonsela ko 6000 imali yapha njalo mayifika kuwena okokuqala umqolele esikhawini njoba usubalekile la ungoba ngamtshela umuthi awudli namhlanje ukulaphe namhlanje iyalindwa lento le ndoda uhlula ukulinda isikhathi singakanani yebo isikhathi singakanani angangeke uzusebenza uhlule kwenza into engizenzayo ngiyatshela ukuthi wena landela imigomo yami uhlule kulandela imigomo yami yayithi imigomo yakho imigomo yami kumele afike wena ukhala ngapho laba angazi kuba wena angazi kuba asinandaba bafo angazi kuba ugatsheni endoda imali yami wembovu sangazi mbovu manje wembovu sangazi manje mbovu bafo wembovu ufuna imali yakho ongenalokho izinto ziyambhedela zibhedela kakhulu ngomqala into edala ukuthi izinto zimbhedela ingoba umbovu ufuna ukusheba wembovu inkinga mbovu ufuna ukusheba into zami kanye noNkulunkulu wabo lo umfazi wakhe ngamtshela umbovu ukuthi komela afike la esigodlweni sami le ekhaya endoda phezulu layenza nje lento baba esigodlweni inyanga esikhawini sekhaya elikhulu lana ayangane ngifeke wena umuntu onamandla omunye umuzi wami lo kamanje umuntu enamandla kakhulu nginemeze eminingi nakho wena manje usungivikela namakamera la usizwe lonke alibona ngathi mina ngumuntu onjani uyaqola unyanga mbulu ile ndoda lezi ngizumele into omnikeze zona ayisebenzi azimsizi ngalutho kunalokho ziyambhedela izinto sicela usibuyisele imali why ngoba nakusekuyena engasebenzi mina wonke umuntu angemsizayo uyafika la ekhaya abantu bafika nenkomo ngicela imali yaphe bafo umbovu seba namandla mangaka uyawazi amandla edlozi lami mbovu isikhathi sokudlala sinaso sicela bathi ubuyisa imali yale ndoda imali yami le laba imali yami le laba imali angithathi imali wena kanti yini ngantoni mbovu imali yami le bafo mbovu ngizoyeka lento engiyenzayo ufuna ukuthi solo ngizoyeka lento engiyenzayo ubufuna ukuthi solo zonhlambalaza la mbovu umuntu wami usebenzi mbovu wena ngoba umnika umuntu oncinzayo umuntu wamabhadi umuntu wamabhadi lo lasizuthini mbovu yala sihlazo ngilethela lona manje lalela mbovu sifuna imali uzihamba afike ngidini izinto soyilungisa bafu you understand buka uzubona ukuthi uyifeke ngibiza nangobafu ngiba mfowethu buka kuyimanje nangilwisa kanje itwala zami gcwele siziconnecta kanjani nawe manje connecta nami futhi into zakho ziconnecte nami kanani mina nje ubufika la wena manje mina ngiqhumana nedala zakho zakongibo zithini idala zami idala zitshela manje soyiphazamisa ayike ngiphinde ngikhulume nani nobabili madoda uma uthi ngilocala kodwa namaphoyisa ngiboshiweni madoda akwazi ukukhuluma ngedala zami nawe beyithini uhlangana ngiba usibulele yonke lento ngakutshela ukuthi umuthi wami uyalindwa
uyabona ukuthi ngempela into yakho usayikho mina vela ngifuna uqala ngifune muthi mina angifune muthi okwesibili ngizala nje ngihamba nawo Mbovu ngizosiza uMbovu angihlangani noma nje uthi ukhuluma nedala zami nje ukhuluma uthini kuzona Mbovu uyazi ukhuluma mani uthi ukhuluma nedala zami ukhuluma uthini kuzona ubuthini kudala zami nizeleni laba uthini edala zami angizoba ukuthi uyabona ukuthi Dawulalele. sizoyeka lento Mbovu wabona kanje Mbovu imali yakho sengiyimbuzi sigeza Mbovu yonke lento yipi imali oyifunayo manje imali yakho esebenza phambi zathe ngobani zathe ngowuyena nje wena wathi ngoba ngangisiza yena ngathi imoto iqasha uyena imbuzi yonke into wena waphela ufuna imali ngaphezulu Phela khuluma ungali. akusebenzi kanjalo la edlozini akusebenzi ngesikhathi sakho uMbovu uhlule ukulinda into yami izosebenza uhlule ukulinda angeke isebenze izinto zami ngesikhathi sisando wena ayikho sikufanele isikhathi esingaka ukunika izinto zokunqinza enkampanini ngiyagosha kambe wena uphezulu indaba edala ukuthi izinto zami incinza umzimba yini wena uthi mophuma la egcekeni la kwami usuku uhambe kulomfazi wakho uhambe niyothandaza ngalapha phezulu Miss Hollywood uthi sizowenzala nto uphashisa umuthi wami Mbovu uyayiphashisa into zami Mbovu masizongifuna imali la kuyefela nabantu bamakamera ngiyefela ihlazo la Mbovu wabona apha umuthi ophasisa zokuthandaza abotha ayikho lento yakho ngiyakutshela nto mina ngisebenza ngomuthi OTT mina akomba lenzoyisola la uzobona ukuthi iqola una isiphi isigodlo la nazo isigodlo la segcekeni la ekhaya ngena phela ubone awusiphethela wena ngena ubone phela ungaphethe lo muntu ngena ubone cela imali ayikho into angizongenela ngena ubone mina wena imali yakho sayisebenzisa nayo phambi kwakho sekusazi sengisempophomeni sesengiyimbuzi yiphi imali yakho ozoyifuna la kumina ilekhokhele ngayo imithi lo linda Mbovu angeke isebenze ngesikhathi sisando wena Mbovu idlozi Mbovu sikhuluma usidlala ngedlozi wena ukohlamba la zidlozi lami la ngisela namakamera ngiyafika manje uphuma le ekhaya ngiyafika kathona ubhizi nomuntu manje ungifonelile ngisuka endoda ekseni ngizeleni la kahle kahle ufuna imali akoma imali yasebenza kuMbovu yazi imali yasebenza phambi kwakhe ayikho imali yaMbovu ngeke yazi manje yazi ngeke ngiloko ngingana nawe lo ngithini ngifuna imali musukulo. Mbovu imali yakho yenzakalani bafowethu thatha imali yami bese sihlwa nalo muntu malini imali yakho efuna kumina Mbovu mama lo muntu lo malini imali yakho efuna kumina Mbovu u7000 imali yami kwena Mbovu umsebenzi lo wakho ukuhlambisa ngikuthatha ngisempophomeni obo malini Mbovu kusebenzile obo malini Mbovu kusebenzile ngoba unginike intela imali esesebenzisa ubuza ke wena ngiba ke wena ngoba uzolungisa lokhunjana la asisenike manje asakhulumi ngobunyanga sisikhulume nangobudoda luye udokotela ugoli akunika amaphilisi mengasebenzi uzobuza umkuzo imali yakho ayisebenzi ayisebenzi kanjalo leyo kufanele ngenze njalo khona imigomo ongayilandelanga uMbovu uyena ophashisa into zami engako uMbovu bebuya kuwena ubembuvu wahamba wena oqala waphinde wabuya kuwena tshela samuyo kwesibili kuthi Mbovu into edala ukuthi izinto engasebenzi ulo mfazi wakho uthi mawusuka la kumina umfazi wakho angathandaza uMbovu angisho angathandaza kodwa akwazi ukuthi kade uzophehla la ekhaya ephume edlozini masiyashuka hamba uthandaza semsami akahambi kanjalo kusebenza kanjalo sisedlozini la yazi mina indaba yedlozi nani ungangifaki lapha enkingeni zakho ngizofuna imali yakhe ngicela ngibuyisele imali yakhe umuntu ahambe na usale ngibakusebenzi kanjalo la ekhaya phela gatshela ngicela hayi ugatshela ngikucela yabo nje imali yakho ukuyishiya la imali kasayishiya la kangayona wayengayishiya mina wayishiya la ekhaya lalela baba ukuthi uyisangoma unjani angihlangana leyo nto kanje ngiyaphinda futhi ngiyakuthina ngiyacela Nkosi yami ngiyaphinda futhi ngiyakuthina uyasongela Mbovu angizokukuncenga emadoda engayigadi nedlozi la ekhaya hayi kwandoda yes angizokukuncenga kakhulu ingayigadi nedlozi la ekhaya sengikwenzile awalento enenzala uyakwenza lutho mina ya manje ngoba lamuntu siphuma ngayo izojika into la khona le yakho uzoyibona ukuthi wena Mbovu wena Mbovu wena isithutha wena Mbovu wena
Wisuthu Imisutha. ingakho Bafo ngidedele bafo ngizokuyeka mbo Bafo ngidedele. lalela labantu ufike nabo uzokwazi kanjani ungilalela mina Khipha imali yami khipha imali yami kuphela sikwazi Cela umbuyisele imali imali yami. yakho. Ufuna imali yakho mbo. mbovu Shaya imali awunikezanga phansi. imali esandleni Shaya imali phansi. yaphansi esigodlweni Siyifuna phela. Enze njalo-ke na. Akambe ezandleni. Ayidlozini laba lakho. Ayidlozini lakho. Siyifuna umthetho zakho sifuna imali. Amakusada akho la yewe. Sipromote lokho. Awukahle wena. Awukahle. abantu uzomsasa kanjani umuntu ongalaleli kanje Ufuna imali. Cela usinikeze imali sami. akho mali azoyithola umbuzo akho mali azoyithola Manje umbuzo phela uyakholwa. akho mali azoyithola Manje phela uyakholwa. akho mali azoyithola Manje phela usiza uyakholwa. wena ukuthi uyazi imali Bukhona nejini. Buke indlela esigebengu ngayo. Buke indlela esigebengu ngayo. baba musonza umhlambalasa la kwami umhlambalasa la kwami Sifuna imali. akho mali enizoyithola la Asipromote ukushaya abantu la. Lalela. Uma usafuna ukusilalela sizoyiyeka. Mawusileyo sizoyiyeka thina lento siyenzayo. Yazi sizoyiyeka. Sizoyiyeka lento thina. Asikupromote ukushaya umuntu thina. La sizokusiza ukubuya into zakho. Mahlule lokho mbovu phetha siyebuka sami. wena mfethu ukhipha imali Lalela. Umhlaba wonke, lalela umhlaba wonke la uyakubuka. sekunjalo uyethela ikazi mbovu umhlaba wonke lo Ya bayakubuka abantu uthi unyaka uyazi mvumbulo. ngisebenza kanjani mbovu mina le Uyayikhipha mawukuthi le mali uyikhipha. Lalela ngitshela lalela ngitshela. Mawukuthi le mali uyikhipha siyayifaka le video uzosabala lo mhlaba wonke. Unyake njalo. mawufuna singayifaki Mawufuna singayifaka ucela usinikeze imali. embovu yona nto iplan ukuyenza lo ngilethisa abantu namakhamera la mbovu embovu akutshelanga ukuthi umuntu wami uyalindwa mbovu Usinikeza imali. embovu uyilandelile imikomo yami ukuba ngitshelile Ngiyiposte le video. embovu Ngiyiposte le video. embovu Ngiyiposte le video. post video baba Bafo uyabuza mbovu Phela ethi manje umuntu awusebenzi. wembovu wembovu imikomo yami engikunika yona ayithini Yangizelwa inomuthi. yayitheni imikomo mbovu Ngicela usinikeze imali. themba yonke hlongadlebe le Cela usibuyisele imali. mfoka ngibo ngicela Cela usibuyisele imali. mfoka ngibo Ayikho safuna ukuyizwa ngicela usibuyisele ngicela imali. understand la Sicela usibuyisele imali. mfoka ngibo Cela usibuyisela imali. Musilokhu ngifuna ungichazela. Lekhaya Awukahle mfethu. Yazi. Asachazi manje asaqibeka imali lekhaya phansi. khona ebank mfoka ngibo imali asiyibeki la ekhaya ukuthi imali seyibeka Nibekaphi? imali edlozi la ekhaya Ngibeni phela leyo mali la yedlozi. ekhaya uzofuna usizo mina ngikwazi ukuthatha imali ngiyibuyisele emuva asikho kodwa ngikwazi ukwenza lokho Ngobani? ngiyichasa nedlozi Ukhatha nedlozi. ngiyichasa nedlozi kayimina Sayifuna phela uzokhokha kanjani manje mfethu? Uzokhokha kanjani? akho mali engizoyikhokhela umbuzo akakhokha imithi yami le engamnika yona la ngimnikeza imali Into angasebenzi. Ungalungisa khokha into angasebenzi. Into angasebenzi. baba Into angasebenzi. yangazi kuba mina Ubani? yangazi kuba mina yangazi kuba mina Ubani? yangazi kuba mina lendoda yangazi kuba wembovu wembovu yona ufuna ukuyibona le ufuna ukubonana mbovu Okay man. ufuna ukubonana Okay man. Sisodila ufuna nawe. ukubonana mbovu ume ndoda ulalela Nomnyaka Cela bhuku. mbovu akangisela imbuzi zami engamgeza ngazo Okay, oyithenganga sayithenga uyena. Uyithenganga wena. manje phona Ufuna imali yonke. angani imali leyo uyasebenza embuzini Hayi, baba. imali isembuzini akamayilanda embuzini imali ye baba angitsintwa kanje mina ngumuntu odlozi futhi ngakuthinta. ye baba ngumuntu odlozi ngitsintwa kanje Uzongenzani? ngishaya idlozi Ushawa baba bani? ngishaya idlozi baba ngishaya idlozi Imali baba baba. Khipha imali baba. ngishaya idlozi Khipha baba imali. ye baba Khipha imali. ngishaya idlozi baba Nayi fake yesa. sale ningambelenda kwami Hayi, sana ngenda kwami La imali embo sasa labantu bakuhambe la embo sasa labantu bakuhambe la kwami inyanga yayitheni yona wena mbovu awulalelwe nambovu uhlongandlebe nambovu ingakho into zami ingasebenzi nambovu ingakho nambovu uncinzelwa kanjena ingakho ungasoze nambovu waphumelela emsebenzini ngoba ulaleli mbovu uhlongandlebe mbovu Yazi into engizenza manje ukuhlambalaza phambi kwabantu. baba vele Yazi into seningihla- engizoyenza. Ngizokuhlambalaza mina manje phambi Wengibe, kwabantu. vele seningihlambalazile vele Ngizokuhlambalaza. ketelela mngibe ketelela ngihlambalaze ngibe vele sengiqalile ngibe Ufuna imali. igama lami vele sengigcolile vele ngesele namakamera lawo igama lami sengigcolile vele igama lami sengigcolile vele siyasebenza Bele sikushayeke mayikhombisa ukuthi ngasha wedlozi mbovu Usinikeze imali. ngasha umuntu wedlozi Cela usibuyisela imali. uzolimala Cela mbovu usibuyisela imali. komala azoyithola ngamtshela umbovu ukuthi imali la ekhaya iyasebenza
njengoba wayelesa imali wayelesela awangazivile uzongipha mina imali wayelesa imali ngoba ngifuna ukuthi uzisebenzise Akulungi nje, ayikho into yenzile, akulungi nje. kuzoluka uhlulokulinda umbovu Alinda how many years? Alinda how many years? Ulinda landela nemkomo How many years? ngamtshela Man. wena mbovu ulalelwe Lalela lo simshaya isikhathi. Into engizoyenza mina ngithatha impahla la endlini. Ufuna ngithathe zonke impahla la endlini. Uyafuna ngifonele iveni mina ngithathe zonke impahla la endlini. Thana ngeke ngikwenze lokho ngizokwenza mina lokho. Ngifonele iveni ngizokwenza lokho. Manje mina kabhabani bebuka. Ngizokwenza. Ngithi mina ngizokwenza. Ngithi aphela ngidingi mina. Awela into senenza lawa mfethu. Angidingi. Awela into enenza lawa. Yalela ngidingi mina yakho. Angidingi. Ngifuna zongcoba ngalo la kwami mfethu. Ivuma kuwena ngidingi. Wembovu. Ngiyakutshela ngithi ngizothatha zonke impahla endlini. Thana ngeke ngikwenze lokho. Uma ukuthi imali ufuna ukukhipha ngithatha zonke impahla ngihambe nazo. Ngenza njani? Ngithatha impahla ngihambe nazo. Ngizothatha impahla ngihambe nazo. Abo mina baba. Ngithathe impahla ngihambe Umuntu nazo. oyisembile akangene la endlini noma angene la esigodlweni khona ezobona kuzoyenzakalana. Ngizothatha impahla la. Umuntu akangene. Ngizothatha impahla mina. Ngena la khona uzobona mbovu. Vula phela sibona ikho. Ngena vula uyibonele mbovu. Vula uyibonele mbovu. Ngizothatha impahla mina. Vula uyibonele mbovu. Maloku usabisa manje wena umphupho wenyanga nje uqala usangoma. Wena mbovu Lalela ulalelo. ngitshela. Awulalelo Lalela mbovu. ngitshela. Ingathi izinto engeze kulungele. Lalela ngitshela. Ngizofonela iveni manje sisiphe zonke impahla lami. Wena mbovu. Zodila nawe kodwa. Yes. Zomhlaza la kwami. Wamiyeka lo muntu Ngithatha impahla la uthi endlini. wena kahle kahle ndi-backup uthi manje sisiza manje Ngithatha impahla la endlini. uyamsaba ukumshala mufekena wena Ngicela ubuyisa imali yakho mangafuni ukuthatha impahla la endlini. Aningi understandeni madoda. Ngithi ngicela ukuthi uma ngibuyisa imali masisebenza la ekhaya siyibeka imali ukuthi imali transferele phela mtransferele phela. imali lezo ikhokha sebenzisa yona ukuthi sikulaphe. Transferele phela. Ayikho imali la ikhokha sebenzisa yona ukuthi sikulaphe. konke ingcenye okay siza kanje Ingcenye yani yonke imali ayikhokha seyisebenzisa ukulapha yena. Bese awunayo imali wena manje ku-account. Account yani koyibona inyanga ne-account. Awuma nawe. Zodila nawe. Yini manje? Alibambe nomuntu wenu madoda. Alibambe nomuntu wenu madoda. Emadoda. Kasokudlala kunaso. Emadoda. Ungangikhombi mina. Hayi mina ungangikhombi. Emadoda. Ungangikhombi. Emadoda. Ungangilongi Emadoda. mina. Khipha imali. Onishaya idlozi madoda. Angisabisi mina. Lahlonishwa leligceke madoda. Angisabisi mina ledlozi lakho. Lahlonishwa leligceke. Wambo. Wena ungisala nomsindo la. Uzela umsindo la mbovu. so uba ugatsheni wakhona gatsheni khipha Gatsheni wakhona. Ukhipha imali. Angeke ukatsheni gaga. Angeke ukatsheni wakhona kandoda. wona lo Hayibo. Dila umuntu bafeke. Khipha imali. Emadoda. Ngizofuna Ngifuna ukubonana. Ngizofuna khipha Ngifuna imali. ukubonana. Ngifuna ukubonana. Khipha imali. Ngifuna ukubonana madoda. Ngifuna Wembovu. Ucela ukuthi bakuhambe nabo la. khipha imali. Wembovu. ufuna kusibeka kanje Wembovu. ungabe ukhipha imali Akamali nizoyisola la. Akamali la. Ngiyanqampula le. Akamali la. Ngamtshela umbovu usakalale. Khipha imali ngiyanqampula. Ngamtshela umbovu usakalale. Ngiyanqampula khipha imali. Bafo. Wangampula la na uzongampuka. Ngondlo webaba. Ngifuna ukubona ukuthi Webaba. ngifuna ukubona Wengibi la uzwenza lokuhlonipha la. Yazi into ebambayo ngibi. Yazi into ebambayo ngibi. Wengibi yazi lento. Wengibi. ngifuna ukukhombisa. Wengibi yazi lento le. Wembo. Khipha la. Wengibi. Khipha. Nazi Ukusabisa wena. Lokusabisa. Ngizongenzani wena? Ngingampuke phela. Angingampuke phela. Wena umakhosi abasimba yini? Uyaphi? ngamgazi kahle. Hey. Ngamgazi kahle. Upopayi umuntu lokho. Hey. Ngenza njani manje? Ngenza njani? Ndoda. Ngithatha izinto la endlini. Inyanga ibanjwa kanje. Ngithatha izinto la endlini. Inyanga omnuka, inyanga Wembo. Ngithatha izinto la endlini. Wembo. Yena nto ufuna uyibona. Yena ufuna yenzeke le mbo. Ngithatha izinto la Yena endlini. nto ufuna yenzeke. Lokusabisa la lutho ngifuna imali yami nami. Hey baba. Ngeke uphume la sangweni. Ngeke uphume la sangweni. Aba ngisithatha lento le. Angeke uphume la sangweni. Othi ugcwalisana ngihambe Ngeke uphume la. Uzophuma mina la sangweni. Unkulunkulu manje nazi. Ngeke uphume la Ngizophuma sangweni. la sangweni. Ngeke uphume la. Ngizophuma la sangweni. Because mina nginto okudlala. Ukhipha imali bese ngaloku simushela isikhathi. Ubanike lo futhi.
Ngaphethe uba wena. awuhlangani Ungalokhu ubuza imibuzo, shaya imali phansi. Mbo. Imali phansi la. Ngandleke wena Mbo. unama kwi-account angizitransfere le ndoda imali yayo Ibona phi inyanga isebenza ama-account? Yini nale? thatha ukhashike lapha esigodlweni sakho uthi uma uthi isigodlo futhi akusona isigodlo lesi iroom le Ngena ubone phela, khona uzobona. hayi esibhedlela Lehloniphi inyanga nina madoda. Yabona into esuyenzile. Yabona into esuyenzile ndoda. izongenzani Ngiyakudabukela. Awukhipha imali. izongenzani Ngiyakudabukela. Ngiyakudabukela ndoda. Ngiba ngiyakudabukela ngiba. izongenzani Ngiyakudabukela ngiba ukantsheni mina kantsheni. izongenzani Ukantsheni mina ngiba. Ngiyakudabukela ngiba. Buyiseni bazo. ngafuna ngihambe na uyikhipha imali noma ngihambe naso Hamba naso ngiba. Hamba naso ngiba konke. ngihamba naso Hamba ngiba, ambanda kwami, lokusibhedlela wena Angiphumi la ngikayiphethe imali yami. ambani lambo. Angiphumi ngayiphethe imali yami. Somali la nizoyithola. Ukuthi manje kuzoloko kulwa wena. Sikhuthana Mbo, nawe mfethu. seningambeleli Awuhloniphe umsebenzi. Akalalelo mbo, hlongandleke beleli. Losebenza kanjani umuthi ungalaleli wena? Silokulandela imigomo. lalela baba lalela Uzongihlaza la wena mbo. umphupho wenyanga wena Uzongihlaza la. Wena nyanga bumbulo. Uzongihlaza la. yes umphupho wenyanga wena yes Wengiphi? umphupho wenyanga Wengiphi? yes Wengiphi? Ukhulume nalo. Ngibongisela lo muntu wakho nambeni la. yes Wengiphi? Wengiphi inyanga ibanjwa kanje. Asabi imali Inyanga ibanjwa umphupho kanje. wenyanga Wengiphi ngiyakukhuza ngiba. ungisabisi mina Ngiyakukhuza wengiphi. Babela Ngiyakukhuza wengiphi. Ngiyakukhuza wengiphi. Wengiphi? yes uyakhipha imali uyakhipha Wengiphi? Ungami uhlomekisa abantu abakanje Wekhipha abangayilandela imigomo yenyanga. Wekhipha imali Wena ngiyakubona umuntu oyilungele wenza umsebenzi wakhe. Muslim. Kodwa ungaqaqeliswa abantu abakanje, abantu abamahlongandlela. Ngikubuza la. Wembovu. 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 Thatha abantu bakho la. Thatha lo Wembovu wengiphi? Nambeni lekhaya mfowethu. Akusebenzela amakhathi Nambeni lekhaya. Kaya nambeni lekhaya. Nginyanga mina ukwazi ukubamba kanje wena. Wengiba ukwazi ukubamba kanje ecekeni lami la. Wengiba. Hambani la mbovu. Manje le mali ekugcineni. Hambani la komali nizoyithola la. Hambani la mbovu. Komali nizoyithola la. Komali nizoyithola la mbovu. Wena mbovu ngakutshela ukuthi landela imigomo yami yoba ngikutshele yona. Wenze njani wena? yabo izinto zakho sebenza ngazo ngihamba Wenze nazo njani? ufuna ukukhombisa ukuthi ulutho Zizoyibuyela lezi. zibuye Zizoyindizela Sambe ekhaya. amanga wena. Zizondiza ifikele ekhaya. Awume wena. Wena mbovu wena. Azikho izinto ezilungele wena mbovu. ngalokusabisa Kwaphinde iqingo ndalo umsebenzi wakho uyoqoshwa kusasa. ngalokusabisa Uzobona la mbovu. Uzobona wena. Yazi lo mfethu lona. Yazi mbo. ngalokusabisa wena ngalokusabisa Bamba mbovu. ngihamba nazo lezi ngihambe nazo noma uyakhokha Angithi nawe. Hamba nazo lezi zinto zizoyibuyela. noma ngingena esigodlweni sakho Bonke uthi unawo amandla okungena ngena. Uzobona uzophuma yini. Ngiba mfethu asambe lo muntu Ubani? uzokhokha le mali. Mawuthi uyafuna ukubona ngiphuma mina Ngena uzobona uzophuma. uyafuna ukubona ngiphuma mina Hawu. Uzongihlaza la. uyafuna ukubona ngiphuma mina Uzongihlaza la wena mbovu wena. Wena mbovu. Wena mbovu. Le nyanga mbo. thatha lo dodo wakho Izinto lezi zoyibuyisa ndize. ngisabisi wena Wengiphi? sek Amanga lo mbovu wena. Hamba. Nawe uhamba uthemba zonke inyanga. Awamba. Bafethu. Zodila kodwa nawe. akukho esingakwenza Zodila nawe wona. yazi ngayithola lezi bafethu nabothi umphuphe la Ngeke abafutile lo muntu. ayikho imali esoyithola la mfethu mbovu ayikho imali esoyithola ayikho imali ezoyithola Yebo wena likhathi lizokhala ekhaya ayikho leli. imali ozoyithola Buka yebo wena mfethu. ayikho imali bafethu esoyithola umuntu umphuphe ananisho imali yokukhokha hayi fusek hayi lezinto lezi ungasakutshelanga ngisabisi uzokwenza Isathu into ezenyanga kanjalo Uphuphile wona. Ewo khayile. Uyena lona usenza ilimi. Awungena la. lokugoloza Ngena. Awu. Awuhlele futhi. Afowaya. hayi fusek Wona sosiza wena manje. wena siza wena lana wena lokusigolozela lana kufanele sibe sibambana nawe manje siza wena kodwa Imali lana yamba fule. Usenza senze njani uzothatha phi lo muntu akamanje usimala kana senze njani Something hawu yini lo uthathana? Sithathe manje. uzothathana lapha ngekho lutho uzothathana uzothathana lapha ngekho Ngenze lutho njani ngale lambi? Nafa uthathile amabhayi akhe kusuke sibone. mina amabhayi nani lokhuza Zokwenzana ababhayi bebona. manje utshitshela abantu bongutshitshela abantu bongutshitshela abantu bongutshitshela abantu ngiphinde ngisiza wena ngiphinde ngisiza wena Awuyiphathe kahle. Le mali ngeke ibuye ngokuthi uphendule thina la ukusigolozela. ngazi ngapha ukushaya kwayikhona la ngale nto yakho Mfethu miyeke asambe mfethu. bafethu
Ngibonile nani bafethu ayizamile bafethu hayi Inyanga imali ayinamali. inyanga ayinamali. Isikhama. So nokuthatha izinto lapha ngeke ungisize ngalutho mina. Inyanga ibiza nabo Azikho impahla lapha eright futhi kuyafana. Inyanga ibiza Ayikho nabo engingangisiza. ayikho nje lento. So bafethu sizamile hayi bafethu hlulekile. Ngikhulekile kodwa. Yabo. So nawe uyogcina uhamba uthemba inyanga nawe uhamba uthemba inyanga uzofuna ukunuke emsebenzini ekhundleni. Ethi akusambe shaye imoto Siyabonga. samba.